Mana to esikoleni senze homework ye spelling. A is for early. B is for besta. C is for season. D is for Dikwamashu. E is for India. F is for physics. G is for Jesus. H is for ashes. I is for eyes. J is for general. K is for Cape Town. L is for LOL. L is for lol. M is for embrace. N is for knowledge. O is for awesome. P is for pushy passion. Q is for cute. R is for wrong. S is for psychology. S is for psychology. T is for teacher. U is for Europe. VMLAS. V is for VMLAS. WMLAS. X is for excuse me. X. Y is for why. Z is for Zulu. Yabona uzothola itotally. Uzothola itotally. Lo uyayibona lento uyibhalayo. Thenjiwe uyangichaza kodwa mntana bonke hayi ngesinye isikhathi angimasi busas wenze njani. Kodwa hayi le hayi uhamba nayo mntakwethu. Ngiyabonga mama. Yini ungasayi enkonzweni kuphela lezi insuku zokuthi sikhumbule umenzi wethu. Angena ngixosha umama umfundisweni. Mina sengiyisontela la ekhaya ngifundela iBhayibheli lami ngizenzele konke ngiyithandazele uNkulunkulu wami. Ufuna ukuphinde ngiyophoqa ilo yamfazi umama umfundisweni. Wambona ngithi cishe ngishaya ngempama. Kahle wakwenze njani? Yini nibangayo? Awu. Engani phela uyazi nje nawe ukuthi ucabanga ukuthi fanele yonke into yenzele nje ngendlela yakhe esontweni. Mina kwathiwa ngifunda iBhayibheli. Wathi umfundisi angivula unkatho, ngifunda ivesi. Ngavula unkatho, ngafunda ivesi. Hayi ke kwaba ukuthi ke sengumuntu omubi. Njengoba ubona nje namanje angeni mina enkonzweni. Nixabanela nje ukufunda iBhayibheli. Ngophela wonke umuntu unelungelo lokuthi afunde iBhayibheli. Umuntu amasumkombili, wongakhonjwanga umfundisi kahle. Usukukhonjwe umnini mandlawo. Mina ngavula kwathiwa ngivula unkatho, ngavula, ngafunda ivesi, kwathi sengifuna indoda yakhe. Ngifunda lona leBhayibheli. Hayi kahle. Vesi lingani lo ubulifundile lingenza ukuthi akhulume kanjani. Ngangifunda iZaga 7, uvesi 18. Othi ngizwe phela bengingekho ngalelo sonto. Ngibona kuleli elilandela esesho ukumkhuza ngempama. Ngiyaxaka sewenze njani. Ngizokutshengisa ngalelizwe. Ungitshela ukuthi ngangirong yini. Nasi
Ngangirong yini uma ngifundela umfundisi wami ngimbuka ngamehlami eBhayibhelini lami into ebhaliwe nali vesi woza sizanelise ngothando kuze kuse sijabule ngokuthandana ngokuba indoda yami ayikho ekhaya ihambile uhambo olude yaphatha isikhwama semali ngesandla sayo iyobuya ekhaya ngosuku lokuhlangana kwenyanga bathi ngifuna indoda yakhe ngirong yini mangifunda iBhayibheli elishoyo ukuthi woza sizanelise ubusuku bonke kuze kuse hayi mzalwane kodwa akulona iBhayibheli akuyona ivesi lokuthi ungalifunda lelo ngoba lapha kugcwele wonke umuntu incwadi mawuzolifunda kuyafanele ukuthi ukukhulekele ukuthi unikezwe incwadi yakhaya yisiphi isifundo wona wasifundisa hayibo iBhayibheli lonke yonke into eseBhayibhelini ibhaliwe umdali wezulu nomhlaba mina kanti khona isilabhasi efanele siyijombe futhi eBhayibhelini mina ngafunda into eseBhayibhelini namanje bengaqhamuka umfundisi ngizomfundela nazi izaga 7 verse 18 to 20 woza sizanelise ngothando kuze kuse sijabule ngokuthandana ngeke ngiphikise uNkulunkulu esethanga ngifunda ivesi hayi kodwa nami ngingaxosha ke nguma umfundisi ngoba nina nize enkonzweni nomoya omubi umoya ongamukelekile ozobhidliza ibandla ubhidliza ibandla eBhayibhelini lento mina engangifunda ibhalwe eBhayibhelini hambani ke niwarabha amavesi eningafuni siwafunde uhambani niwarabhe niwakhiphe eBhayibhelini mina nje noma ngingaqhamuka umkhokheli noma ngingaqhamuka udikoni ngithi woza sizanelise ngothando kuze kuse sijabule ngokuthandana kanti sebengamele bangixoshele mina ngizothandaza la ekhaya ngizoyihlalela ngiyifundele iBhayibheli lami kodwa ke kozomtshela ukuthi liphi ivesi elifundwayo liphi ivesi elingafundwa yiko ngisasho namanje yiko mawuzofunda incwadi engcwele ungamane wenze nje ukhulekele uyicele incwadi enemfundiso Jehova ngeke alenze iphutha uzoyithola incwadi kuyiyona yona hayi ngalendlela owenza ngayo ngakhuleka nami shuthi uNkulunkulu wayebona ukuthi into efanele ngisho kumfundisi ukuthi woza sizijabulise kuze kuse ngothando hayi cha ngeke uyangihlula kodwa uma ngifundisi nje ukuxosha kufanele nami ngangeke ngize ngilunge ila into engayifunda uRabheni phela mekuwukuthi akufanele okunye sikufunde eBhayibhelini akuyasho ukuthi isihlavu sathane umuntu hamba ngeenyawo usathana ngeke aqhamuke egqoka impondo enze nomsilo omude usathane ibukoba abazalwane uyayibona nje le ncwadi oyifundile ibhidliza imali ila eBhayibhelini noma kuthiwa ngithi ngashinto engiyivusela yona ekhaya ila eBhayibhelini elingcwele okushuthi nayo ingcwele woza fundisa isijabulisi sukubonke zihloleni izinto enizishoyo zihloleni izinto ezinezishoyo ungamani ukhulume noma kanjani kodwa mzalwane uyazi mina kunini ukuleli bali kunini ukuleli bali mana yini lo i-report hawu Thenjiwe wethenjiwe yebo ma yini oyela esikoleni la yona ama-result akho lawa onginikeza wona Thenjiwe buka la inonsense yani le buka mayi ope uthole o-E u-F o-A shikama qale yonke-ke la ulalela Thenjiwe uyazi ukuthi mina ngisho umlungu wami engasebenza kena ngeke ngazakuqasha uma ukuthi usidomu kangaka awumasona isidomu mina yini noyitholayo eripotini yazi wethu yangihlaza imali nengaka engikhokhayo wena uzobuyela lento nje fanele uvele uhambe uyosebenza ayikho lento hambe uyofesa kakotini kuyaqashwa ayikho lento yakho mana angazi noma uma ubebuke kahle yini akulona lami leli report ngibuka kahle lento nathi kade ngiclean ekamereni lakho leli report ngilithole ngale emva kwa wardrobe lakho
O-F no-H bakho lapha. Hey, awungiyeke wena uyazi ukuthi thina ngekhathi zethu u-E wofana no-exemption no distinction. U-E nje sasingena ema-university ngawo. Hayi ngoba kwakukuthi ngifeyilile la nje sasirojiwe kwakuyizikhathi zodlama hayi ukuthi ngangifeyile. Hawu kahle wena. Futhi uyabona nje la lesisifundo mina ngangishaye. Hayi isikhathi sodlame wethenjiwe la umuntu wayesefuna ukuphasa khona kodwa thina sasihlakaniphile sasesincishwake ngase ngithola kanje. Kwawukuthi ke kushona abazali nina ke nibahle ngoba sekukhona no NSFAS seniyakwazi mina ngabe ngibuye e-university ngalabo iba. Yebo mama. Futhi uyabona ukuthi kwaku high grade lo. Yebo. Thatha le report uyibeke ungaba uthinta into zami Thenjiwe ngakutshela ukuthi okuhlangene nami ungalingi uzukuthinta angazi ukuthi uba othe hambo ogooglish ifoni yami i-report lami. Ngeke ngiphinde manje ngiyaxolisa. Uzohlela. Ninjani bowe makakhomba? Hayi bosisi siyaphila ilanga. Hey. Alishisi likhipha umkhove etsheni. Labe kade ngiwashele izingubo ngisanda kuyinaka njengoba ubona sengiyikhipha zinuka ilanga. Yazi nami sengimane ngathi nje ngikhiphe ngiqove yonke washinge lapha endlini ngiqove ngisho blanket ngathi nje hayi Masisi. ngoba nje waliphumile nje awazi ngathi nizoza nemvula meselinje. So ngifuna ukuneka nje nami bengithi ngizoboleka ama-packs ngizoyineka manje nje lingaze liphele indaba yaleli langa ngoba awazi noma lizoza nezimvula yini. Sisi. Angathenga ama-packs mfethu. Ngiyacela ukuthi niwabuyise. Yazi ama-packs agcwele wonke amakhona edolobha le anikwazi ukuthenga ama-packs. Kancane nizola ndama-packs yabona ayashoda nje lesitsha besigcwele. Usungazokhulumela ama-packs kodwa into yeplangwe le. Angithi uyayidinga njengamanje udinga khona iy'plango enjalo. Angidingi namaningi nje ngidinga noma 21 ngithi kuyoneka le ngubo eseyishota. Ngigibisi sizwacela kodwa ntambama abuye. Anikhuluma ungazokhuluma. Hayi ngeke sisi. Awakwami phela awakwami lama-packs ngikwazi kahle ama-packs akwami. Kanjani manje? Unumber 60 lo wena uhlale 58. Mina ngiye ngithi mengiwathenga nje ngibe ngiwabhala. Kaphika wami. Hayi ngazi ke phela wagooglisha. Sisi ngithatha ama-packs nifeni niboleka ama-packs iy'ngane zakwakho beyiboleka ama-packs la. Kusho ukuthi nifeni wabhale laphana. Akukwazi sisuku ngingathatha ama-packs ami niwabhale. Awakwami nje lawo. Ngeke kube ukuthi wonke nenamba yami. Kuba kwawo wakho kwakufanele uthi uwathenga ukuwabhala. Letha ama-packs ami lawo. Singamane sekhanseleni ama-packs ami lawo. Sisi wena yonke into uyithatha la. Angazi ukuthi uqale nini ukuba nento yakho. Nawa ama-packs ami nawa abhaliwe. Akubhalwanga inamba yami la. Akubhalwanga. Hamba wagooglisha ngazi ngani ukuthi akuphi. Ukuba wawathenga ngabe unawo. Sisi lama-packs Ukhulume kangaka ke ukhulumela into yami. Ngiyawathenga nama le. Yazi imese ayukhona umuntu. Iboleko wena. Izando i-good drivers iboleko wena. Kanti sisini njani? Yazi ngempela uNkulunkulu engafuni nezulu yakhe. Ngama-packs nje kuthiwa uthanda umakhelwa nje ubuyithanda. Iyona ndlela le. Hayi sisihamba nalawo ma-packs. Ngizothenga amanye futhi expensive. Uhlula ama-packs ka-5 Hayi. Silanga thulani ngubani? Vessels nikeziwe. Hlabisa. Yebo Nkosi. Silanga thulani ngubani? Silanga thulani ngubani? Malethi. Silence Thulani ngubani? Malethi. Ngicela utshele inkantolo amagama akho aphelele. Nikeziwe Hlabisa Nkosi enkantolo. Ngicela utshele inkantolo amagama akho aphelele. Silence Thulani ngubani? Ngabe uze ngani enkantolo? Ngize ngemoto ngiphelezelwa umngani wami iND 1055. Yini ekulethe enkantolo? Nkosi enkantolo ngilethwe imoto iAudi kamngani wami.
Usenkantolo nje kwenze njani? Oh, ngiyabonga Nkosi enkantolo. Cha, nginenkinga Nkosi enkantolo ngenziwa inangu silence isiphukuphuku. Ungithembise ukuthi uzongilobola. Akangilobolile kuze kube manje. Kuphumile imali zonke imali ze stockfell. Iphumile nemali yasemsebenzini. Njengoba retire nje. Kodwa akangiloboli. Angasinkinga. Silence ngubani? Nkosi enkantolo. Ngabe uyamazi unekeziwe Hlabisa? Angimazi kakhulu Nkosi enkantolo kakhulu. Kungabe iqiniso ukuthi wamthembisa ukuthi uzomlobola? Hayi. Okulobola yena cha. Kodwa ukulobola ngasho ukuthi uzolobola khona. Kodwa ngizange ngimention igama lomuntu. Nkosi yami. Kusho ukuthi uqinisile ukuthi nadlala istokfela. Cha, asidlalanga, sadlalwa imini. Sidlala. Kunomahluko kathina nomina. Wamthembisa ukuthi uma ekhokha irent endlini wena uzobe usukhokha ilobola. Kusenkantolo ngathi ungena onke amakamera manje. Lokho sasixoxa sina sobabili kodwa ngisho ukuthi ngizokulobola. Ori kanjani? Nkosi enkantolo njengoba amaphepha bese ngiwabhalile ngisibhalile statement kuyahambisana. Impela mina engiphundulekile njengamanje. Yena wathi angikhokhele irent njengoba sihlala ndawonye nice ekhaya. Wathi angithenge igross, angenze yonke into, ngikhokhela amanzi ngenze yonke into. Njengoba kubhaliwe lapha estatementini. Wasethi yena uzodlala istokfela Nkosi enkantolo yebo. Iyona ke lento engilethela enkantolo. Ngiyaxolisa mina bengiphundulekile ngingashiya ukuthi ngithi ngqo ufunda kona. Wamthembisa ukuthi uma ekhokhele irent wakhokhela amanzi unyaka wonke wena yakho imali uzodlala ngayo istokfela bese uyalobola. Yebo bese ngiyalobola kodwa hayi yena. Hayi. Oda. Namanje sengiloboli ngiyalobola nje kumanje. Kodwa hayi yena. Kusho ukuthi awusiphulanga isithembiso sakho. Angisiphulanga ngoba ngizange ngisenze isithembiso uzolobola yena. Ngangeke ngikwenze lokho ngezathe eziningi Nkosi enkantolo. Awukwazi ungijwayela kabi. Awukwazi ungijwayela kabi. Lezi nduku izophelela kwena. Angidlali nengane. Lalela khona i-tennis court la esenkantolo. Ayikhona uzoyiphulela kumina. Nkosi enkantolo ngeke ngafika lo ekhala. Ngambuza Nkosi enkantolo ukuthi ukhalelani. Nkosi enkantolo angiboni ukuthi ungangivumela Nkosi enkantolo ngiqhubeke nokulobola yena ngoba wangitshela emakhaleni wathi lo mfana bebethandana naye esikoleni ushonile. Manje ngangalobola kanjani mina? Kusho ukuthi baningi abantu. Umfana wawuthandana naye esikoleni nini? Nkosi enkantolo. Ngangimkhonzile umfana hayi ukuthi ngangijola naye, ngangimthanda engithanda. Shuthi nanithandana kodwa naningajoli. Yebo Nkosi enkantolo. Nkosi enkantolo uyabona lento engilobolile manje. Silence thula Nkosi enkantolo akubhenya Akubhenya ugwayi oshunqayo, ugwayi wesiZulu uyabhenya. Baleki. Ngiyabonga Nkosi enkantolo. Izo zonke izinto engayifuni lezi. Ungabe ugwayi lo awusebenzisayo uxakaphi? Ungabe ubhema ngaphansi awubheme nangaphezulu noma wena uxake kaphi? Nkosi enkantolo kube khona ikhathi zokushisa phakathi kwekhaya ngithi ngiyabuza ukuthi kangakanani kumuntu omdala athi umuntu omdala hayi ugwayi. Kodwa ke ngidlule lapho. Uyabona lento engilobolile Nkosi enkantolo. Imije ngebhanuwe hayi lo kandakanda lo. Yabona? Imije ngebhanuwe le nto. Izoshaya futhi maduze nje. Ngoba isitromise namayithanda. Shuthi unalo ithuba lokuthi angabi ingcenye yomshado wakho kodwa hayi ezumakoti. Noma hlalela apha kude. Kodwa bekhona nje. Nginamanga. Into engeke azayibone leyo ngisaphila Nkosi enkantolo. Kungavuka abakithi abangasekho. Angesazi ke ngoba bakini ngathi ba week bahlule ukutholela umendo ukuthi bayokusiza ngani uma bevuka. Okay, ngicela Nkosi enkantolo. Ngiyabona ade ngihleli la. My lady, ngingena kuyo yonke le. Ngena kuyo yonke ngoba sengihlale kakhulu umuncizini manje. Besazo establish ukuthi ubani onemali engconywana phakathi kwabo ongakwazi ukuthi akuqashe. Angizolinda. Ngizokuthatha nje.
Cha ngiyokuthatha ikhona imali. Hayi khamba. Babuye nawe akhonke. Ngoba lenkosi enkantolo nje bese kume kanje. Kubalekile ukuthi sihambele phezulu mesithola ithuba. Nanzo nje into engayisho if ekhuluma ngomengo ethi usho ugandaganda yinto nombani angayenza leyo. Asikwazi ugandaganda uyofika nendawo yakhona wena simangakundizela phezulu. Uyashesha nje ukufika ngithi nazi ya. Unayo enye indoda? Anginayo ethi mina. Unayo kodwa enye mhlambe yomunye ome iQ kuyona? Ngale kwakhe bakhona phela abanye kodwa kusemhlambini kosenkantolo. Akhonke. Kodwa obezongilobola nangu engihlala naye. Engiye ngasave imali, ngimsavisa imali ngenxa yokuthi ngilinda ukuthi angilobole. Hayi. Kwesankantolo kuningi engafuni ukuthi ngikuvezele umphakathi la enkantolo kodwa sengizophucela ukuthi ngikuveze. Kuveze. Kusenkantolo unokuhamba umama lo. Kusanjalo ekseni ngikhathele ekade endiza ngami ebusuku. Kosenkantolo njengoba ungibona ngihamba ngalezi induku ngawa emfenene ngangigibele ngase ngisebenzisa yena ngoba ngithola ukuthi unama break uhamba ngendlela ekuyiyona sengihambe kahle kakhulu ngisebenzisa yena ngisayomrentela uma kuukuthi kufanele ngize ngirente. Kusenkantolo nginamathikiti kumanje ka South African Airways. Yazi ukuthi mangabe ukhuluma kanje mekhuluma kanje kukhona elinye ithikithi lamakhamera amthatha lawa abekwe phezulu akhiwe duze kweinkanyezi wayeyitshela ukuthi inkanyezi kanti camera and into eyangiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi yabo wengazi ukuthi sekufakwe amakhamera lapha kwakufanele mangabe sezodlula khona akwazi ukusmile ukuze aphume emuhle esithombeni. Okay. Ayikho into ebuhlungu njengokuphuma esithombeni ungemuhle ngoba abantu abaningi bakujaja ngesithombe. Yeah. Kwabonakala ne roller door ngesikhathi ngithi ngiyahleka kwane roller door kwanyuka. Injoy ne garage nje ngaphambili. Yeah. Kube ne garage nje ngaphambili. Manje wena sisi yini obuyifisa mhlawumbe ukuthi aqhubeke alobole lo amlobolayo akuphumele endlini noma ukuthi alobole wena? Kosenkantolo angeke ngizodlala ilight ngizombiza ngelight. Ngeke ngizodlala ilight eThekwini. Ngicela angilobole. Kahle kahle ngifuna ngilobole kosenkantolo. Bese nihlala isikhathi esingakanani indawonye? Unyaka ka12 lo kasenkantolo. Imali nabeyibekile ukuthi uzolobola ngayo? Imali phela kade ezongilobola ngayo isahlamthini okwayikade sengibuzile komalume. Kwakuthiwe u3000 isahlamthini. Kwathiwa isikhwehlela kwathiwa u700. Nenkomo ke ezu9. Kosenkantolo. Indaba zibe u9 lezi ezinye zasalapha. Phela nkosenkantolo lezi ezinye angithi vele ngike ngagana. Ngase ngiyabuya emendweni njengoba umyeni wabe seyadlula emhlabeni. So inkomo iyodwa iumalini yokulobola. Enkosenkantolo sesingacalculate ngicela ukuthi inkomo njengamanje so 9000 iyi. Okay, ethe zibe zu9. Yeah. Mr Ngubani Kosenkantolo. wadlala istokfela sikamalini? Ake ngifake nje u1000 ngenyanga to 1.5 kanjalo Kosenkantolo. Uhlukene semalini mekuphela unyaka? Bona hayi akubanga kubi kangako. Kuthe nje 18,000. Uma ucabanga umisihlabisa angalotsholwa ngeinkomo engakho? Hayi ngicabanga ukuthi Kosenkantolo singabiza mhlawumbe abazali mabesekhona babuze ngoba ngisahlangene naye Kosenkantolo. Akunankinga imini bengingasho ukuba wena ubumzali wakhe ubungambizeli inkomo engakho. I think benga wantathu.
hayi azikho mhlambe bese ngamnika noma u3 iya nkosenkantolo mawubuka inkomo eziningi njoba kunesomiso zidlulile emhlabeni njengoba zidlulile emhlabeni inkomo azikho ngempela inyama yebeef iyashoda inyama eningi yebeef siyilanda kwamanye amazwe Nkosenkantolo lokho kwenza lento ivele ibe complex more. ngenye indlela Bengakhulumi ngenkomo ethi more. Bengikhuluma ngeenkomo zemali. Ngoba vele asikho isibaya ekhaya. Isibaya sasekhaya yibhenki. Yileso ezesomiso cha. Nathi asidingi. Ungabe lo mlobolayo ulobola ngamalini? ngicela ukuthi ngigodle lokho nkosenkantolo kodwa ke mangiphuqwa inkantolo singakubeka Iyaphoqa inkantolo. Ngishaye 10 kusho ukuthi ngisele no8 sengizobona ukuthi ngenze njani la ku8 ngidlale kanjani yabona bese unikeza mina bese ngifaka la kumina uthuse kusele u6 lapho yeah noma ngithi kulo 6 no asichaze manje ngoba sifuna ukuthi sibe open kulo 6 lo sele sesingabona uma ilady ukuthi simgaxa noma u2 just ukuthi abe right yeah so ngoba ngibuze ngoba phela ayini izinto zisetshenzwa kanjani yebo Ngaphambi kokuthi ngiqale Voice Makhanya Bali. ngicela unanele isinemfu lapha kunikeziwe ehlabisa. Bali. Balethi njengoba ngiletha kuwena lento mhlawumbe ngeke ukuthi mhlawumbe nami ngithiwa sekubhema isnap ayithathelani Balethi Close. Njoba sesizwile izinto enikhala ngazo enkantolo ithatha isinqumo sokuthi wena nikeziwe ehlabisa ukuthi ongwakahlabisa kusho ukuthi fanele uhambe uhlabisa nje noma yini. Awu. Wena Silence Thulani ngubani? nkosenkantolo Ungabothula nento ubolichaza udaba lakho luphelele. Ungatshela umuntu ukuthi uzolobola bese ungamcacisela ukuthi uzolobola yena noma ngeke ulobole yena. Akwazi Ngalokho inkantolo ithatha isinqumo sokuthi njengoba besenihleli ndawonye nje for 12 years kuMihlabisa okhokha irent othenga igrocer owenza yonke into khathi wena uthi ubeka imali yokuthi uzolobola kuzofanele uMihlabisa akukhokhele imali yokuthi ukwestela isikhathi ekulethe enkantolo kuyena ongabuzanga kahle ukuthi wathi uzolobola bani. Leyo mali kuzoba imali engango 872 rand 39 cent bese wena inkantolo njengomuntu owahlala naye iminyaka emingaka umwestela isikhathi ngabe walithola ithuba lokulotsholwa womunye umuntu inkantolo ithi kuzomela umlobole kodwa ngoba vele usuyamlobola nje ezisinxephezelo uzomlobola njengoba ubethe ufuna inkomo ezu9 izwile inkantolo uzomlobola ngo9 kg wenyama yenkomo yasejwayelani ayihlanzi inkantolo. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free mahala.